Sifisa ukubuyisa isithunzi emakhosini, amakhosi akwazi ukuhlonipheka, ahlonishwe ngokuze amakhosi akwazi ukusiza izigodi zawo. Ukunyathela kwesile emagcekeni okhokho kusikhumbuza lokho ukuthi kakade kwakukhona ukubambisana nobhambatha. Sekuphinde kwaphindeka futhi lokho. Njengoba ngiphinde ngibe umongameli osomabhizinisi, okwami ukwenza isiqinisekiso sokuthi abantu bakithi abamnyama bayathuthuka, baphinde bakwazi ukuthuthukisa indawo futhi abaphuma kuzona. Asifuni ukubona abantu beceba bese bekhohlwe la abaphuma khona. Okwethu ukuthi sihambe siyothuthukisa indawo esiphuma kuzona, sakho uzimbali khona emakhaya ukuze izizwe zokhokho zithuthuke. Nkosi amakhosi akwaZulu wanduna wanduna made nkosi amakhosi akwaZulu wayanekandaba ubale ungathindi iphubesi ayezitha ayane amakhosi akwaZulu wayanekandaba uyanengathindi Nkosi amakhosi akwaZulu wanduna wanduna nkosi amakhosi akwaZulu wanduna ubale ungathindi nkosi wanduna Nkosi wanduna nkosi uhlungalele kandaba uhlungalela mbelebele olahlungala amaculo sengo kabani asasala amaculo ebikelana ushake shaba kodwa ushaka kwakuyinkosi yakithi emashobeni. Ezweni samaqadi sinentokozo nenjabulo enkulu ukuthi la emagcekeni okhokho bami okhokho bobhambatha kunyathele indlulamithi. Kuyintokozo kuthina sibe nokuthuka okukhulu kanye namakhosi akithi akwaZondi nezinduna zesigodi. Siphinde futhi savakashelwa inkosi emaqadi, inkosi uNdabezitha umqoqi wakwaNgcobo. Inhlanhla esingazelele asazi ukuthi singathini samaZondi. Kodwa ke njengoba umuntu ekhethiwe amakhosi uthi kuvuka ubhambatha sisebancane sibangaka ngaphansi kwengonyama, ngaphansi kwesilo, ngaphansi kwendlulamithi umntwana, sifuna ukuthi kube khona ukuthuthuka kukaZulu. Sifisa ukubona intuthuko emphakathini, sifisa ukubona abantu bakithi bethola amanzi. Sifisa ukubona izizwe zamakhosi zithola indle zikhulule endaweni ezikahle. Sifisa ukubona imhlaba yamakhosi kungeyona nje imhlaba yokuthi abantu benze isinomo kanjani. Bayimba imhlaba bese beyahamba ondle beyikhanyilanga beyothuthuka labathuthuka khona. Imphakathi yakithi ayinawo amathuba omsebenzi, ayinawo amakhono, kodwa abantu bakithi bafundile, kodwa amathuba la eSouth Africa wekho. Sifisa ukubuyisa isithunzi emakhosini, amakhosi akwazi ukuhlonipheka, ahlonishwe ngokuze amakhosi akwazi ukusiza izigodi zawo. Ukunyathela kwesile emagcekeni okhokho kusikhumbuza lokho ukuthi kakade kwakukhona ukubambisana nobhambatha. Sekuphinde kwaphindeka futhi lokho. Njengoba ngiphinde ngibe umongameli osomabhizinisi, okwami ukwenza isiqinisekiso sokuthi abantu bakithi abamnyama bayathuthuka, baphinde bakwazi ukuthuthukisa indawo futhi abaphuma kuzona. Asifuni ukubona abantu beceba bese bekhohlwe la abaphuma khona. Okwethu ukuthi sihambe siyothuthukisa indawo esiphuma kuzona, sakho uzimbali khona emakhaya ukuze izizwe zokhokho zithuthuke. Njengoba ngeke ngasho ukuthi kuyintokozo, akuvamisile ukuthi umntwana ahambele amakhaya. Siqoquzela ukuthi isilo siwabona amakhosi ayo. Siqoquzela isilo ukuthi sikwazi ukuya emakhosini besihleba nje naso sithi kufanele siyobona inkosi egulayo. Amakhosi kumele asondelane nendlu kaZulu. Kumele isilo siwazi amabuthazo. Ngakho ke kuma sinyathela siyaphikiswa. Nathi sozondi namakhosi sithe
asifisi ukubona ukunyathela kwesilo emagcekeni okhokho sivele nje sihambe singaphethe lutho. Ingakho sithe cha ake sikwazi ukuthi silinyathelise ngamathanga lawo esiwakhiphile akuzondi kanye noNdlunkulu aphinda wafika naye ekhaya sikujabulele kakhulu lokho. Kodwa kubalekile ukuthi uZulu ubumbane. Okubalekile ukuthi uZulu ubumbane. uZulu uyonqoba, izizwe eziningi zifuna ukunqoba uZulu. Njengoba sikhona nje sivukile uZulu kumele abumbane. Masibuka endaweni kohulumeni uZulu sekwaba impica badala nje. Mawubheka uhulumeni ubhekisisa kahle usuka national wehla njalo konke ama department ungena eParliament bafuna ukwenza uZulu ihlaya. uZulu ngeke azabe ihlaya. Phunga noMageba ngeke azabe ihlaya emhlabeni. SamaZulu sisuka kude. SamaZulu siyahlonishwa, siyahlonipha. Kodwa kuma uZulu uzophenduka ube ihlaya. Kubonakala ngazi ukuthi abantu bakithi ngoba abamaZulu abafundile. Kubonakala ngazi ukuthi amaZulu ophuma silwa kuphela. Sifuna ukubona izwe liphethwe ngendlela ekuyiyona yona. Asiza ukuthi masikhuluma samaZulu kuthiwa si tribalistic. Asiza ukuthi masiqhamisa usiko lwethu samaZulu kuthiwe ama native lawa amaZulu. Asiza ukuthi makukhona izinto ezibhedayo kuthiwa ingoba amaZulu. AmaZulu kufanele kubuye isithunzi samaZulu. Yila esibheke khona. Sike sijabule ukuthi sibone abantu bakithi bejabula ngaso sonke isikhathi. Miningi imindeni emphakathini amaqadi engazi yolala idleni. Engazi nanokuthi iyothatha ibekeni. Hayi ngoba engathanda ukusebenza, imisebenzi ayikho yona. Akulona iqiniso futhi ukuthi siyavilapha. Ayikho imisebenzi. Iyona engekho imisebenzi. So kuma kuukuthi abantu bakithi siyakwazi ukuthi sibanikeze lolo thuba lokuthi bajabule sike sithi asikwenze lokho. Kuyimanje nje sikhuluma iMalusi Zondi Foundation izovula indawo la emakhaya ukuthi yondla abantu sizovula ama soup kitchen. Sikushayela ihlombe nkosisizwe. Kuyo yonke indawo la sibona ukuthi abantu bakithi kufanele ngempela bakwazi uxosha ikati eziko. Sizoqala ngaphandle kwaHulumeni sibasiza ukuthi batshale. Sizoqhubeka futhi sivula inkundla ukuthi izingane ziphindele ziyodlala. Sisize abantu bakithi engomeni ukuthi bathole imvunulo. Sasize izingane ukuthi zikwazi ukuba namakhokho ukuthi adlale ibhola. Kungekudala nje. So bese sifakela abantu emphakathini amanzi. iMalusi Zondi Foundation izokwakha amabhoholi yokuthi abantu bathole amanzi ngoba amanzi awekho emphakathini wamaqadi. Ungazi ukuthi amanzi awekho ngoba uhulumeni khona imali. Yebo amadoda sizokudlalwa la. Kodwa khona la ekufunala ukuthi uZulu uphaphame khona manje.